Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho kulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyaka. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwababa udokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini noma usishayele ku 082 459 1816. Phuthuma namhlanje kwaba udokotela usitholele olwakho ukhamba lwemali. Siyabingelela baba udokotela baba wesizwe wajabulile kugqoka kanye ibhlukeni nje muzi mfuthi. Libe nazo intamo zesigidi. Njenge ukuthi hayi ususele kushiyile. Baba udokotela baba wesizwe wajabulile mfana mhla ngeke kwangena Fabian then. Hayi nje Fabian then. Namhlanje sise building 2 Nedbank House building sise 19th floor la sekhona sise room dark 1 dark room room number 1904. Siyashutha ke lana studio number 1 siyashutha sinabe lapha ndabuko bafika ngihlohlukana but into engijabulisa kakhulu sibona nentsha isibona lento isidingo sokungenelela ngoba inkinga zabantu abasha ufuna izilungisa abantu abasha. Kekho umuntu oyikhehlo ngakulungisela inkinga yakho umuntu omusha usabanje amantombazana. Ufuna ukuthola umuntu omusha okutshela ukuthi egaming ingenwa kanje. Yabo. Dr. Ma2K. Injalo nje mkhulu. Mina udokotela wama2K mkhulu. I2K lenkinga leza kwena. Hayi i2K lenkinga mkhulu kanye ne90s mkhulu. Ne90s ne90s manje mkhulu konke nje. Siyakuhlanganisa. Nomzalo ohlushwe ingane manje enama2K akeza kuwena. Aze udokotela wama2K mkhulu lungisela yonke inkinga yakho mkhulu. Uthi thola lesithombe muthi wenza njani? Ithi mkhulu ngiphathele isithombe sakhe lo muntu lo. Mase nje igama lakho nelakhe. Ngikunika lento le mina mkhulu. Kukwena ukuthi ufuna uyisebenzisa kanjani. Isebenza ngendlela ezo3 mkhulu. Uyakwazi ukuthi uyibeke la mkhulu. Ukhuluma siyayiphephetha. Uyakwazi ukuthi mkhulu ubeke i-charcoal le bubble lokho kwabafana abancane ushise mase uyayeqa mkhulu. Lokhani uyeqa nje ukhuluma kuyona mkhulu. Hayi mkhulu u7 days mkhulu. Awupheli mkhulu. Mase futhi ungenzela kanje uthatha isithombe sakhe ungifakele lokhu ngaphakathi mkhulu. Mase uyamtshela ukuthi ufuna kwenzakaleni. Ngeke kuphele u7 days mkhulu. Engakufunelanga lo muntu lo. Uzoyenza into oyifunayo. Uzoyenza lento oyifunayo ngalokho nje mkhulu. Ngiyayibona le nduku uma uyibheka ubani oyidingayo. Idingwa umuntu ohanjelwe unkosikazi noma idinga umuntu ohanjelwe intombi nje. Uhanjelwe unkosikazi, uhanjelwe intombi lento le mkhulu. Uyakwazi ukuthi imlande lo muntu lo. As long as kuwothandwe wakho mkhulu. Iyamlanda lento. Ayabuya mkhulu. U7 days mkhulu. Angikhulumi ngo10 days inyanga u7 days mkhulu uyabuya ngalento le. Akisibuyele ku Alshona abantu bawuthanda kakhulu Alshona. Alshona mkhulu. Akudlala Alshona. Akudlala. Alshona ngempela mkhulu. Alshona mkhulu. Sengibona ukuthi manje isushintsho Alshona. Ngiyawushintsha manje. Yayisawushintsha manje Alshona mkhulu sibafaka lento mkhulu. Ngoba inamandla yona. Inamandla lento le mkhulu. Ngilande ngapha eMaputo mkhulu. Ayakudlalwa la mkhulu. Akudlalwa. 7 days awupheli. 7 days uzolala ekhaya. Ulala ekhaya mkhulu. Ulala ekhaya. Sikiza khuluma kakhulukazi nabantu akade befuna induku zenhlanhla ayigubha into ezokuthwala induku zenhlanhla. Yini umuntu omusha umefuna ijongo nje ufuna induku okugezeka yini onawo lapha yana? Hayi mkhulu nginayo imbiza ukugeza mkhulu. Uyangigezela ugqume uphalaze for 5 days mkhulu. Uyiyeke lento le. Wena uzobe usungitshela ukuthi kwenzakalani after lokho. Idila nezinhlanhla zakho nje kuphela. Idila nezitha zakho nje iyakugeza nje konke lokho. Mase idila nenhlanhla nje uthi wena ubhekane nenhlanhla. Yekuba namabhadi. Akuphinde sibuye lana lento sizoyikhuluma njengabantu besilisa but sikhohle ukuthi kunabantu besifazane futhi nabo abangenabo ubudlelwano obuhle nabantu babo. Unayo into yokunikeza umuntu esifazane into ukuthi lapha kumkhwena wakhe ayisebenzi not ukuthi amdlisi ayisebenzi kodwa umkhwena wakhe ajabule ngaye umdlalo uqhubeka kube uye phambili. Yebo mkhulu ayikho into esingayenza mkhulu. Owesilisa owesifazane ngitshela inkinga yakho mina mkhulu sihlale phezulu kwayo. Le ndoda yakho le ewukhanda shisa mkhulu kumele ukuthi izwe ngawe lapha ekhaya mbukeli. Le ndoda yakho le ewukhanda shisa kumele ukuthi kuphele konke lokho mkhulu. Uthi umuntu ufuna imali eyinwele agxuma hlala. Ufuna imali yokwenza into ethile agxuma hlala. Hayi lento yamadoda akhaleso kweambulance imecela imali hayi. Ngisho ngathiwa ukunditshana kodwa nje mokuwayicela nje mkhulu uyakunika. Uyakunika mkhulu.
kunabantu basemakhaya singena ebusika manje la abafuna into zokushunqisa ngoba bathakathi la bebhidla ngeke khona kakhulu. Ebabhokile mkhulu. Yini onayo umuntu angafika isenzise ekhaya ukuxosha izilwane lapha? Nginayo imbiza mkhulu ishunqiso mkhulu nakho ngithi imbiza. Uyayishunqisa nje mkhulu lento le egcekeni kukwela ukuthi ufuna ukuyishisa egcekeni ngishisele eminyango noma ushisele endlini la khona abantu. Hayi. Odokolo shabadlaleli ngasendlini yakho mkhulu. Iyayixosha ilwane lezi. Siphinde sibheke lento futhi Dr. Makhulu Thuke kunomfana njengamanje kunosisi njengamanje ukhathele ehlushwa ilento lento ilala naye imncela amabele yenza yonke into iba ingane iba ukuthi uma ufike lo muntu onjalo yini azofika sizakala ngayo la? Mkhulu sengidile nabo kakhulu especially lamantombazane lawa amancane athanda ubaba abadala angabazi ubaba abadala ukuthi baphanta ngani kanti thola ukuthi ubhizi nje nabantu abadala kanti labantu abadala abathwele mkhulu wena wazi usulala izilwane zabo subona izinto zakho zingenzeki nje kanti ibona labantu lapha bakulalisa nezilwane futhi ukuthi uze kumina mkhulu asibuyele kule nduku le sikhiphe konke lokho sinike lokho sichazele futhi ngale nduku le nduku lena mkhulu mune sithombe mkhulu sithombe sakhe nje kuphela kuyasebenza lokho okay kunomuntu ozoyifona uzokuthola nini mhlawumbe usenkonzweni athi yafona nje ngisesokeni ekhala igubhu hayi mkhulu uthini bantu akuyona le nyanga esontayo kodwa if uyidinga lento lena kufuze ukuthi uxhumane nami ungifonele noma uWhatsApp ukuthi isikhathini esidingi ngitholakala ku WhatsApp number engitholakala kuyona it's 0677 43 7706 anytime ngiyatholakala lapha mkhulu. Sibonga kakhulu bonga babudokotela babusizwe babujabule bese namadokotela wama 2K noma 90s futhi ma 90s nama 2K into eyodwa mkhulu. Okay siyabonga kakhulu. Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho kulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyaka. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwababudokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini noma usishayele ku 082 459 1816. Phuthuma namhlanje kwaba udokotela usitholele olwakho ukhamba lwemali.